Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngithanda ukunibingelela nonke egameni lenkosi enguJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ngibingelele ubaba uDlamini umfundisi. Ngibingelele obaba bonke. Ngibingelele omama bonke. Ngisibingelele sithi Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngithanda nje ukubingelela umama umpostoli Ntsibande nobaba umpostoli Ntsibande. Angibazi, ngazi ubaba wethu sezulwini okubona. Bona ngiyazi impilo yabo bebephila kanjani, kodwa mina sengazi ubaba ophila kubona. Into eyenza ukuthi size sigcina sihlangana go WhatsApp, ngize ngena egroupini ubaba uNkulunkulu ongihlanganise nabo. Uyathi ubaba umpostoli yena uyimbongolo egijele. Shothi bazalwane, mina ngokubheka kwami mengimbona nje ubaba umpostoli yena ugijele, kodwa phela kuyena ubaba uNkulunkulu. Shothi nosuke ekhuluma kuyena ubaba uNkulunkulu. Amen bazalwane. Bazalwane, ngisukuma nje nokubonga kakhulu ubaba uNkulunkulu nenkosi enguJesu Kristu waseNazaretha. Mina ubufakazi bami ngizofakaza ngenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngifakaza ngayo ubaba wethu sezulwini. Mina kade ngazi ukuthi ukhona ubaba uNkulunkulu, kodwa futhi uJesu Kristu inkosi kade ngingakholwa kakhulu yena, nanofuthi ukuthi ngingasindiswa mina kade kuyinto engekho kumina. Kodwa umngani wami wangitshela ukuthi asike sihambe siye enkonzweni yabasindisiwe. Ngathi mengifika khona bayafakaza abantu, bafakaza ngenkosi uJesu. Mina inkosi uJesu into engambuza yona, ngathi inkosi uJesu kulesimo nje engikuso, impilo yami akuhambi kahle, ekhaya lami akuhambi kahle, usizi lodwa nje empilweni yami, hayi ukuthi ngangiyiphoza inkosi uJesu phambi kwabantu. Ngangizibuzela nje ngihleli phansi ukuthi inkosi ungangisiza yini kulesimo engikuso. Ekhaya lami siyahluphekela nje, sashiywa abazali sisabancane, sisakhula futhi sisabancane, yini sihlupheke kangaka? Wena Nkosi ungangisiza yini ukuthi ngoba kuyimina umfana omdala ekhaya, ungangikhipha yini kulolu sizi olungaka? Ngiyafunda esikoleni ngithwele kanzima, uthola ukuthi ngiyahamba esikoleni ekuseni ngihamba ngingadlile, ngifika esikoleni ngithi ngiyafunda kufundeki, usizi nje lodwa empilweni yami. Ngithi ngiyabuya esikoleni ngiyangena ekhaya, zivele zehle inyembezi ngingena, ngithi ngiyabheka ekhaya umuzi uyawa, ngithi ngiyabheka ngize ngifise ngisho nanokuzibulala empilweni. Kodwa ubaba uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi ngalo liyasuku nangimbuzile ukuthi inkosi ungangisiza yini. uNkulunkulu ubaba wethu uNkulunkulu ekuhambeni kwesikhathi ngambona ngisiza kakhulu, wasiza impilo yami futhi ngaqede ngangabunandaba ukuthi
izinto eziphathekayo noma ngangaba nazo noma ngangaba nalo ikhaya elihle, kodwa Nkosi uma ngigene ekhaya ezulwini ngabonana nawe, okwasemhlabeni vele kuyadlula, konke kuyadlula, kodwa Nkosi uma ngibonane nawe okunye nokunye, uyazi Nkosi ukuthi ngiyakudinga, kodwa mina ngidinga wena ukuthi Nkosi ungikhombise indlela. Ekuhambeni kwesikhathi ngahamba nami ngizigenela nje emabandleni ngikholwa, kodwa futhi ubaba afika ngitshela ukuthi akukona lana. Ngithi mengibatshela abazalwane ukuthi ngizohamba la, baye bangakholwa, kodwa futhi ngikuzwa ngaphakathi ukuthi akukona la, lento engiyidingayo akuyona le. Ngaqhubeka ngahamba, ngagenwa nakwamanye ababandla, ngashiya kulawo, ngaphinde ngagena nakwamanye ababandla, ngabona futhi ukuthi ngeke akukona la, ngoba ngiyezwa ngaphakathi ukuthi insindiso akuyona le engiyidingayo. Mina into engangiyidinga, ivangeli engangilidinga empilweni yami, ileli ivangeli leli lakudala ekuthiwa umuntu uyahlukana nesono, ekuthiwa umuntu akaze ngezi, umuntu fanele umuntu njengoba ubaba amdala. Mina iyona into engangiyifisa empilweni yami leyo. Ukuhamba kwesikhathi kwakhona omunye usisi-ke ekuthiwa Auntie Nelly. Ngiyaxolisa nje ukuthi usisi Auntie Nelly. Auntie Nelly wathi uzongifaka egroupini engazange ngibuze lutho. Ngathi mengigena kuleya group leya, kodwa futhi ngaba naloko ukuthi yini lo muntu lo, ngiyaxolisa abazalwane ukuthi ngimbize ngomuntu, ubaba uNsibanda. Ngithi lo baba lo othi yena ugitshelwe kanjani? Futhi ngiyambona lo baba lo, ngathi lento la ikhulumayo uyizwa ngaphakathi. Ngibe naloko ukuthi hayi ngeke la akuhambe kahle, kodwa futhi kukhona lo kumina ukuthi ayingeke angikulalele kodwa leli vangeli, kodwa futhi kukhona lo ukuthi ayiphuma la, kodwa futhi ngaqhubeka ngalilalela. Ngathi nje mhlambe kwadlula amasonto amabili, ngavele nami ngavula igroup. Le group le ngizinto iy'nkonzo zalo baba ngosuku olulodwa ngayivula leyo group leyo, ngathatha iy'nkonzo zalo baba lo ngazifaka la kwi-group ukuthi hayi asilaleni sonke izwi. Ngangike emsebenzini futhi lapho, ngathi ngisenze kanjalo akuphelanga ngisho mhlambe na 5 minutes ngenza leyo nto leyo. Kwafika kumina uthi cha wonile, ngaguqa lapha emsebenzini, ngathi Nkosi ngiyacela ungithethelele le group le engiyivulile angenzanga kahle, bekufanele ngiqale ngicele kuwe, ngicele nakubaba ukuthi baba ngicela ukuthi iy'nkonzo zakho ngizithumelele, ngivule igroup ngizithumelele. Ngavele ngayidelete ngaleso sikhathi ngoba ngizwa kahle ukuthi cha ngonile la. Kwathi ekuhambeni isikhathi ngaqhubeka ngamlalela lo baba. Mengimlalela ubaba uNsibanda ngiyezwa ukuthi hayi ngeke lo baba lo wehlukile kunalaba abanye abafundisi abakhona. Ngathi mengiqhubeka ngizwa nanokuthi ziyavunywa izono, ngathi mekuvunywa izono ngeke nami nginezono eziningi, ziningi impela izono. Ngacaba ngisho nanokugcaba, ngabiza ngisho nanenyanga zize ekhaya lami, ngabona ukuthi cha Nkosi ngonile la kuwe, wena uthe udinga umuntu njengoba enjalo. Ngacela ke intothelelo lapho kubaba, ngacela usuku lokubhuka kuba uNsibanda, ngacela ukuthi ngicela ukuvuma izono.
wanginikeza usuku, wanginikeza nedate. Ngaqala ngazibhala izono zami lapho ngavuma. Namanje futhi ngisavuma. Yoze kufike lo liyasuku loliya. Kodwa into engiyicela kakhulu kubaba, ukuthi noma ngathiwa lo liyasuku loliya lofika Nkosi sewungithathile, kodwa ngicela ukungena ekhaya ezulwini. Into engiyicelayo nje bazalwane ileyo, ukuthi Inkosi ngingene ekhaya ezulwini. Ngathi ngiyakhuleka namhlanje bazalwane, khona umkhuleko esinawo kwabase Roma 10:9. Lo mkhuleko la wenziwe uyena ubaba uNkulunkulu, ewenza ngoba Mtsibande ekhuluma ngayo. Lo mkhuleko la ngithe ukukhuleka namhlanje, ngeze ukuthi mangiqeda ukukhuleka kwafika ukuthi cha uNkulunkulu, ubaba uNkulunkulu angimbonga. Ngathi mangimbonga ngabona ukuthi hayi ngeke, kodwa akwanele. Ngayizwa lento le ukuthi ngeke, fanele ngimbonge. Angazi ukuthi ngingambonga ngani. Bazalwane, ubaba uNkulunkulu ngiyambonga. Ngimbonga ubaba uNkulunkulu kungekho okuhle ngathi nginako okuphathekayo okubonakalayo. Kodwa ukuphila nje ngizwe izwi lakhe esilinikeza usuku nosuku asifundisa ngalo. Ngiyambonga nje kakhulu ngaloko ubaba uNkulunkulu. Ngiyacela nje aqhubeke njalo, amgibele ubaba uNtsibande, aleke sifundisa njalo izwi lakhe size sifinyelele ekhaya ezulwini. Ngoba bazalwane, izwe liyadlula nento zalo, kodwa izwi likaNkulunkulu limile njalo. Bazalwane, ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu, ngiyambonga nje kakhulu baba uNkulunkulu ukuthi ugibele ubaba umpostoli, nanokuthi azofika nje kule ndawo yangakithi emahlutshini. Ngiyambonga nje kakhulu baba uNkulunkulu. Isibusiso esikhulu leso bazalwane, isibusiso. Le ndawo yangakithi abantu abakholwayo bancane, abantu abakholwa iNkosi uJesu. Abantu bakule ndawo bahamba nezinto, bagxamalazile. Amen. Bagxamalazile, ubamba ngapha, abambe ngapha, abambe ndawo zombili. Kodwa nje othi mina ngimile ngeNkosi uJesu, uyena yedwa. Bazalwane bancane. Ufakazi bami bazalwane, ngiyaxolisa nje ukulanda. Kukhona lezi zinto lezi ezibekwa lapha emsamo, lo kuthiwa amahlahla nani. Mina kade kukhona lewe ekhaya. Kodwa nje ngenxa yamandla kaNkulunkulu bazalwane, Inkosi iyaphila. Inkosi nje iyaphila. Mina lo mahlahla lawo ngawathatha, ngawafaka eplastic omnyama, ngawathatha ngawaphonsa emfuleni ngenzansi kwasekhaya. Kodwa angizange ngibe nalutho. Abantu nje babesho ukuthi uzokhulu, uzokwenzeka yonke into. Kodwa iNkosi uJesu enamandla bazalwane, ngisayibona namanje. Usahamba nami namanje, usangithwele namanje. Anginalutho, ngisayimina futhi ngiyaphila, impilo iyaqhubeka iyaphambili. Bazalwane, umusa weNkosi uJesu nami wangihambela nami. Ngingamthandi iNkosi uJesu, kodwa wangenzela umusa. Ngiyaphila, angigqabi, angishunqisi impepho, angenzi lutho. Ngiphila nje ngeNkosi uJesu. Bazalwane, ngizoshada ensukwini ngoba sekusele insuku. Abantu kade bengifonela bethi uzokwenza njani? Kufanele udlule kulesimo uzenze lezi zinto ngoba ziyakhaleleka. Kufanele wenze ukuthi nokuthi ngoba kuyakhaleleka. Kodwa bazalwane, into engayisho ukuthi iNkosi engiyikhonzayo ngiyayethemba. Amen. Noma ngeke ngize ngizenze lezo zinto, kodwa iNkosi engiyikholwayo ngiyayethemba. Izoba nami nakulowo umshado loyo engizongena kuwo, uzoba nami. Okwangiphatha kabuhlungu nje kakhulu ukuthi nje kwakukhona ababeyothembisana le ko Richards Bay, imfundiso zalapha bazalwane zangikhalisa ngendlela emangalisayo. Wathi bamtsibande ngithi ngicela angazi ukuthi ngizothini, kodwa ngicela ukumsherela ubufakazi bami ukuthi mina umuntu wesifazane ngimthathe endlelani. Wathi yena ayi ngeke uzokwazi, kumele ngiqale ngikhuleke kuqala ngibone ukuthi uyavuma yini
ngoba ngacela ukuthi isikhathi sami sizodonsa. Wathi kuzomela aqale ekhuleka. Wathi kungcono ngicela ukuthi ngikunikeze inamba yami Mama Mtsibande, usherele uMama Mtsibande useyongixoxela. Angimazi ke uMama Mtsibande wakubona lo bufakazi noma akabutholanga, angisangene lapho. Uyena ke noBaba uNkulunkulu mawukuthi wamxoxela noma akamxoxelanga, iyena noBaba uNkulunkulu. Kodwa nje into engayicela lapho, ngacela ukuthi cela ningikhulekise. Ngazi noma senangikhulekisa noma ningikhulekisanga, kodwa uBaba uNkulunkulu ngamcela kulobo bufakazi. Amen. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.